simazi futhi ngamavakhe kuhulumeni osephathe ey'ndaweni eziningi kakhulu osuka kwi-army la nakhona wayewudokotela. Fisa ukusho futhi ukuthi uke waba MEC our health la KwaZulu Natal, waphinda waba usihlalo we-region ngokwe-ANC eThekwini. Namhlanje ungu-deputy minister ku-national or kazwelonke ubaba uDinangwe wakhona la eMpumpumpu. Cela baba uDinangwe uthathe ithuba. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu kuba phansi kohlelo